Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele emakhaya TV. Bafethu sibuyile namhlanje ngolunye udaba, kodwa ngaphambi kokuba singene udabeni bafethu sengumfana wenu wakwa EasyBet. Mongibona nje ubothi EasyBet ngoba bakwa EasyBet bathe abenza collaboration nemakhaya TV besixhasa laba ngasixhasa khona ukuthi nathi sikwazi ukuthola upetrol, sikwazi ukuhambela indawo, sikwazi ukuthola idatha, sikhulume ngabantu abadinga usizo, sikwazi nokuthi sibathathe size sifike nabo la ngoba abantu nenkinga zabo babuye endaweni eziningi and kunzima ukubathola, kunzima ukufinyelela kubo. Bakhona abantu ukusibhalela mhlambe bengabona ukuthi asibanaki, thola ukuthi umuntu usibhalela nje usophongolo, fanele sihlanganise imali ukuthi sifike ophongolo noma yena efike eThekwini. Kungenzeka ukuthi omunye umuntu obhala akanawo amandla okwenza lokho, kepha ke sibonga bakwa EasyBet abasenzela izinto zokuthi zibe lula. Ingakho kuwe kulula ukuthi namhlanje sikulethelele umbukiso lo. Bafethu kwa EasyBet kulula-ke ukuthi nje ujoyine usebenzisa igama elithi Stay 50. Uma ungakazi ujoyine uyajoyina, bazokufuna ilokhuzana ipromo code. Ufaka igama elithi Stay 50 okuyigama lami uSithembiso balinqamlelile bathi STHE ngamagama amakhulu okuthiwa o-capital letter phela bese kuyabhala. Ningamangali mase ngizwa ngikhuphuka ngesilungu kule video engizoyenza ngipromote EasyBet. Ngizobe ngikhuphuka ngesikhulu isilungu lapho nginisherela indaba ezimnandi zokwenza imali, nginisherela amakhodi, nginisherela ama-bet alula enza ukuthi win. Singasadliwa bafethu. EasyBet uwahlula wonke lamanye ama-betting site. Zonke imbangi zakhe zokubheja lezi enzaziyo phuma kuleyo app le green, phuma kuleyo app enjanjani, sila kule app eyellow manje akwa EasyBet. Kodwa njengamanje sisemakhaya TV bafethu sinosisi la noma ngizothi umama kimi osibhalele ngokuthi uzosichazela isitori sakhe osesishilo kimi kethe ngifisa ukuthi le story naye asikhulume nani mhlambe ngani njengabanye kuma comment, njengabanye abasibhalelayo and nezinamba seyiphumile. Ngithemba ukuthi niyayibona la ne-email siyifakile. Nizokhona ukuthi nimsize nisifonele nani nixhumane nathi nawe amakhonto ofuna ukusikhuluma kona xhuma nathi ku WhatsApp bafethu. Ngicela ukuthi nje sisende ama voice note sihlale nodabeni sikwazi ukuthi sisebenzeni sisizaneni siqhubekele phambili. Niqhubeke no subscribe no like no share, nibuka ama video, nibuka iziphele bafethu le video ngiyacela ungaphumi ngoba le story sizoxoxa la ngicathi siyakuthinta nawe, sithinta wonke umuntu ophilayo emakhaya. Kodwa angifuni ukwanda kakhulu ngoba nizoze nithi ngikhuluma kakhulu indaba. Mama sikubingelele siphinde sikwamukele emakhaya TV. Sawubona bhuti, ninjani bhuti Sithe? Hayi thina siyaphila, inkinga sihamba nazo nje noma kunzima sigwinya kushisa, kepha ngibonga amandla akho ukuthi emva kwesitori usibhalile ube nesibindi sokuthi usibhalele and uvume ukuthi uzohlala nathi la uxoxe isitori sakho. Ngabe kwenze njani? Hey, akuzange kube isinqumo esibenzima kakhulu kumina, kodwa ke sangiphoqa ngoba into mayithinta impilo yakho, umuntu unempilo eyodwa asinayo enye. Khona izimo la ophoqekayo ukuthi kumele ukwenze lokhu noma uyathanda noma uthandi, otherwise ufana nofile ephila. Ngilethwe yinkinga nami la, kodwa ke ngaphambi kokuthi ngiqale ngeenkinga engihlangabezene nazo, ngumuntu wesimame obe successful nje at the early age. Ngashada, yonke into yami nje beyiflourisha, kuhamba kahle. Umshado early, ngaqala ibhizinisi, ngalibona liphusha kahle, ngihappy emshadweni, imali ingena, ibhizinisi nje lihamba kahle. Ngisho ngithi hayi umsamo wami umhlophe. Kwahamba khona ke ikhathi because in each and every business kuba khona ama challenges, kuba khona ama ups and downs, akuhleze kuqondile ngaso sonke isikhathi. Hayi ke ngibona ukuthi hayi ngeke ngathi ama challenges maningi ke manje, i-competition si high, sebebaningi abenza into efana. Ngenza catering, ngine business catering, ngiyahamba ngiphekele like nje ngiyapheka kuma events, bangibiza ngipheke, our government, our private, ngiyapheka ngibiza imali yami sihlukane. Hayi ke kwasho ukuthi ke i-competition yakhuphuka. Ngaqala ke manje ngabona ukuthi izikweleti seziya ngokunyuka manje, income isincane phela sinoma bond nani. Kwanzima endlini, ngabona i-happiness yami ngathi yancipha. I-happiness nayo phela sayithola emalini. Hayi ke ngasuka ke lapho
Kaba khona okungifikelayo ukuthi kunganjani ngumuntu omnyama noma ngumuntu okhulele ngokwesonto, ngikhule ngesonto. Ekhaya kuyakhonzwa, sindisiwe, kodwa ngaze ngafikelwa yilo muzwa ukuthi ake ngizame nami ngesintu ngoba ngiyabona ukuthi hayi business lami lishona phansi. Ngasesha ke uyazi nawe ke njengabantu abamnyama kodwa nginokwesaba phela ngafuni ikwazi abantu ngibe naye semakhoneni ukuseshe ebantwini abangangazisisi kahle ngoba phela ngumuntu osontayo vele. Hayi ke ngathola ukuthi hayikhona inyanga ethile eyasiza ngempela ukuthi uthole okusaziwasho, uthole into yabo nje zokuzihlambulula into yakhe bani kuhambe kahle nje yonke into yakho ebusiness imali ingene omawoza into ezinjalo. Hey, hayi ke bhuti ke asukusisi lapho wabantu ngicela ungazisho ke negama lami bhuti ngoba I'm sure ukuthi abantu abaningi bayangazi ngicela ningifihle identity yami for certain reasons ezingisho ngithi ngumuntu oyikholwa kanjani njani. Hayi ke ngihambe ke ngiyithole inyanga thizeni ngokuyalelwa abantu abathizeni nakhona ukuthi hayi la ushowcase uzosizakala. Ngifike ke ngingakayi khona inyanga ngiqale ngixoxela ubaba lento njengomuntu oshadile phela awunazo izinqumo oyithathela wena wedwa awuyithathele izinqumo as much as kuyibusiness lami ngedwa engalivula ngedwa kodwa kumele ngimbikele ubaba ukuthi khona isinqumo esinje sengisithathile. Hayi ngisaba nginjalo ngoba phela ubaba naye uyazi ukuthi ngumuntu okholwayo athuke naye ukuthi hayibo nkosikazi wena pho ngithi baba ngiyabona ukuthi kunzima phela isimo asisekho kahle business lami amandla ami lawa yithukuthuku zami ngiyabona ukuthi zishona phansi. Hayi ke ahleke kubaba ke vele ubaba kanankinga nento zesintu kuphela nje uthuswa yimina ukuthi uyangazi ukuthi angihlangani nazo. Hayi ke sihambe kubaba ngiphelezele. Hayi kube kuhle sifike enyangeni ke lapha ngaqale ngafona kodwa phela ukwenza iappointment ngamfonela ke ngamtshela ukuthi hayi siyeza ngelanga lokuthi ngenkinge kanje hayi safika ke nomyeni wami. Hayi wathi ke into eyangididisa ke noma ngingadidekanga kodwa futhi at the same time ngadideka ngazi ngizoyibeka kanjani lento ukuthi mhlawumbe bayithole nabalaleli mhlambe nabantu abangakwazi ukungi-understand abakwazi ungisiza. Ngadideka indlela owayitreatha ngayo into yami because ngeza engazi ukuthi ngize ngani kuyena. Sengifika kuyena futhi usengibuyisele emuva ekhaya kangisizile. Ngadideka lapho kodwa futhi at the same time nganganako kubona mo anxious ufuna usizo unaleyanto ukuthi ngifuna usizo into engiyifuna usizo bese ayicabanga into eziningi ezisolisayo ezithize yabo. Kanti ngazi ukuthi maye hayi ke athi ngicela ukuthi ubuye ngelinye ilanga ngizobuye ngikusize okwamanje ngisanenkingana kodwa futhi beyazi besenzile appointment kodwa futhi siyangididisa ukuthi asihambe. Anginakile mina ukuthi angihambe ngoba ubona ngifika nomyeni wami wayengekho awe uthuza naye. Ekuphela ukuzavuma ukuthi ngize ngoba phela kwafuna nginqabe ngisasendlini ukuthi hayi ngiyasebenza angingakasebenza ngioperate ungizi. So manje sengifikile sezongitshela ukuthi angibuyele emuva. Ngidideke but kodwa futhi ngaleso sikhathi ukudideka kwami nginganaki. Hayi ngibuyele emuva mase ngibuyele emuva angisendeleke umyalezo. Emva kwensuku ezimbili athi angize kodwa ngingalenzi iphutha angize ngihamba ngedwa. Nalapha ingqondo yami ilala isalele anginakile ukuthi maye kwenzakalani la. Kokuqala ungixoshile ngihamba nomyeni wami mase ngibuya akasafuni ngihambe nomyeni wami futhi lapho nginako ukuthi hayibo kwenzakalani kodwa futhi anginakile ngoba mangabe useyinkingeni unenkinga uzithuka sowuphakathi obishini ungazi ukuthi kube khona izinto eziyimasayini ukuthi lokhu nalokhu kakufanele ngikubheke kwangani ngingakubheki kanti inkinga ekuvalela amehlo wena umqondo wakho nje ufuna ukuthi hayi mangilungelwe lento engifunayo kuphelile.
Hey, ngiyakutshela ukuthi ngabuya ke. Mase ngibuya. Hayi. Suphelile ke lo 2 days ngabuya ke ngazama indlela ke yokuthi ngikwazi uyazi ke na ukuthi siyakwazi ukulokhunja njengabantu besifazane. Uthi hayi kanti uyofuna idliso. Hayi ngisathi kancane tsheke kanti uyofuna into yokumlungisa in. Hayi ngathi ngamthi hayi baba khona la ngiyakhona kwathini ngoba ngeweekend uyazi ukuthi ngihlezi ngisekhaya naye sihlezi sisekhaya nezingane ukuthi namhlanje ngahamba ngedwa kungani. Hayi ngaphuma ke ngaya ke kuyena ke uba angizukulisho naye igama lenyanga. Angizukulisho. Ngazi sibophe. Nehe. Hayi ngasuka ke lapho ngafika. Yathi inyanga ngeke ukholwe ukuthi yangitshela isimanga esinjalo. Ngeke uzukholwe. Yathi kule nkinga onayo sisiya le business lakho. Kumele ngikunikeze isithwalo. Kodwa ngiyakwethembisa akusona esinobungozi. Hayibo khona isithwalo esingenabungozi na ngafunda ngalolanga ukuthi khona izithwalo ezingenabungozi kanti uhubhu kaBhejane. Hayi ke ngathi mina ezinjani naleso sithwalo. Hayi ke wangichazela ke ukuthi izithwalo ezingenabungozi neziphi ngendlela hey wathi ke ngagcina sengikhetha lesi esithi owangiyalela sona engasibona singcono kunezinye ezazikhona lapha. Ngasibona ngathi singconywana esokuthi wathi uzongithela ngesidoda sakhe. Lesidoda sakhe sizokwenza ukuthi mina ngikhulelwe umcebo uhlale ngaphakathi kimi lo mcebo. Njengoba uhlezi ngaphakathi uzokhula nebhizinisi lami lizokhula kanjalo. Kahle isidoda sakhe sithwele umcebo. Yena uzodla mithi thizena ngazi ukuthi leyo mithi izokwenza ukuthi mina mase ngithele ngalesidoda sakhe. UNkulunkulu wami. Ukuthi mina mase ngithele ngalesidoda sakhe ngizothola umcebo ongapheli ongaphakathi kimi. Ngicabange lento. Ngiyicabange kabili ngabuya ngithuthumela kodwa futhi ngamtshela ngathi ngicela ukuqale ngiyicabange. Kodwa le iyona engiyibone engcono le kunazo zonke ngoba anginaye anginadabu lapho la. Kumele ngiyenze lento ngiyabona ukuthi ibhizinisi lami liyawa. Ukulala nomuntu ngingatshela ukuthi ayivele umuntu kade wayilala nabantu emjolweni nobaba uyalala nami ukulala nomuntu kanye nje bese ngithola umcebo angibona ngibulala umuntu la. Hayi ngisuke ke lapho ke nginqume ukuthi asiyenze lento ngoba wathi nje izoba kanye bese emva kalokho kuyoba zilungile inkinga zami. Okay. Hayi ngikutshela ukuthi ke buti angisilale ke naye sihlele indlela yokulala. Ngisaba nokuchaza ukuthi inhlelo zazi njani kwakwenzakalaphi kanjani like yabo mangicabanga yonke le yanto ikhanda lami nje livele lizule. Kodwa kwenzeka ngazitshela ukuthi ke kufeziwe sibinde ngasithatha lapho ngoba ngangifana nokuthi ngiyachitha kona. Kodwa ngazitshela ukuthi lokhu kuzoba kuhle nakumyeni wami mase sibona ibhizinisi lami likhula kuzoba kuhle. Hayi umuntu kwaba ke kuphelile ngami ke ngalelo suku. Uzozibuza ukuthi kwaphela ngami indlelani. Umlaleli uzozibuza ukuthi kwenzakalani kodwa kwaba kuphelile ngami njengoba ngila namhlanje ngihlele kulesihlalo. Business lami lashona phansi kakhulu nakuqala. Shado wami wabanda indaba yawo yacaca ukuthi yaphela nya ngiyabanda endodeni. Hayibo ngiphinde kuyena hayibo wenyanga ndini izithembiso zakho kwenzakalani kanti
wathi hayi mhlambe khona iphutha elenzeka siphindane. Hayibo uNkulunkulu wami. Hayi ngivume ngoba phela manje sekonakele mo sengifuna vele kulunge kwayiloko bekuncane benginako. Hayi seloku ephindelela nje ngoba phela manje sengisiboshwa sakhe sengihamba ngiyokhala kuyena ngoba yonke lento eyenzeka kumina ifako uyena engabe unamandla mhlawumbe okuyikhipha njengokuyifaka kwakhe ngoba manje sekonakala okuningi ngaphezulu kwaloko bengikuzele kuyena. Shado wami waphela indaba yawo uyaphela indaba yawo akusakwazi ukulala nobaba ngiyabanda cha ngicwela amanzi isidoda sakhe siyawa kuningi nje kuyaphithizela ibhizinisi lami laphela ngiya shut down. Esengikubonile nesengikufundile ngezinto ezenzakala emakhaya nezenzakala emakhaya TV nengiyibonayo kwabanye ozakwethu. Umuntu usengayibhala idocumentary yenyanga zeqiniso nezamanga ngoba khona into efanele siyikhulume bafethu inyanga zeqiniso ikhona kodwa futhi nezamanga zikhona kukabili. Ezinye zikhona ukuthi ezeqiniso bese ngena umqondo omubi okuganga. Kuyenza kusemhlabeni esiphila kuwo kodwa njengoba sishila sizile kuzojaja abantu ngempilo zabo. Omunye uzojaja ethi wakwenzelana ukuthi wena wawuyapi wavumelana. Cha, la emakhaya TV asijaji kepha siyesijabulela ukuthi abantu abayibulele kuze kube manje abantu basaphila, abantu basenethemba lokuthi isimo singashintsha. Nawe lapho mbukele emakhaya mhlambe unokuzizwa khona okwavela eTV lapho kwazi kwangenelela uhlelo thizeni kuhlaselwa inyanga ezinye ziboshiwe ngama rape ukuthi into enjena ke khona isitori sake saba naso sicishe ukuba kanje somama wayeyothwasa wayithola eselala nogobela naye ngicathi sesasifaka. Kunzima moza ngomqondo we-rape ngoba somehow uzoza ukuthi nje umama esho ukuthi wa decide ukuthi uzokwenza lokho kodwa egcineni ngeke sikubalekela ukuthi lokho kwenziwa zinyanga kukhohlakala nakho. Kodwa abafethu asikho la umama uyakhala ibhizinisi lakhe liphelile umshado wakhe phelile whatever lesidoda lesafa kwasona kwathiwa sizokhulisa umcebo sibulala kwasani ekhona empilweni yakhe ekhona emndenini wakhe. Kepha mina ngeke ngeqa amagula ngisho ukuthi umama ufunani so cela ukuzwa ngayo ukuthi umama ufisani. From lapho ke ngiyothemba umphathi wasemakhaya ukuthi avune usizo mama ngiyathemba ukuthi usupholile. Hayi sengingcono Sengicela ukwazi ukuthi mhlambe iyiphi indlela obonayo wena ukuthi usizo olufuna immediate lokuqala nibangathi usizo olufuna njengamanje iluphi? Ngize ngazidela nje ukuthi ngize lana ngoba ngidinga usizo. Ngidinga usizo kakhulu mangase ngithole nje umuntu ongangiklina yonke lento emzimbeni wami ngoba leso sidoda leso angisazi njengoba sihleli simosha kwasana engithintayo kwayi noma yini engithi ngiyayizama phelele emoyeni ngiphelelo umshado nje kwayinto engithi ngiyumjolo kuphela yonke into ayikho into engapheli. Nginesidoda esihleli naso mhlambe ngakhona abantu abasizayo bendabuko noma senginovalo ngabo ukuthi kanti mhlambe ba ohlobo luni ngoba khona abanye kushuthi abathi bayasiza abadlale ngabantu kodwa nginokwethemba ukuthi ongaqhamuka manje aziveze ukuthi angangisiza vele sengonakele ngimoshekile ngicela usizo. Esakhuluma umama iyodwa into engicelayo ngiyathemba ukuthi ngeke kufike inyanga ezothi ikhipha okwafakwa ngendlela okwafakwa ngayo. Ngiyathemba ukuthi isixazululo sokugcina leso bafethu kodwa ke akuningi engingakusho okwenzakala la ekhaya kuthunyelwa kulomphakathi wala ekhaya singaka nje siyakhula usuku nosuku umphakathi wasemakhaya TV. Singakhohlwa ke sengizoyivala ivideo ukuthi sikhulise umphakathi wasemakhaya TV ngokuthi sijoyine kwi-link engizoyifaka ngaphansi yakwa EasyBet sifake i-promo code ethi STHE50 ngamagama amakhulu capital letters USTHE no 50 kuze sizokwazi ukuthi bafethu sinilethela ama video kanje sizokwazi ukuthi sibe nemali ye transport sizokwazi ukuthi sibe nemali yokuthola izituro yokuthola ifurniture
sisebenzisane. Inamba isikhona ibuyile, niqhubeke nisibhalele, niqhubeke nisi-emelele. Engakusho njengamanje ukuthi isimo sikamama ngiyasibona ukuthi akasakhona ukuqhubeka ekhulume. Ngawo kumhlukumeza nami ukuthi ngithi akaqhubeke ekhulume. Ngicela ukuthi siyivale le video